Usicheme umfakadlamini odume ngokuthi Inkosi Yamagcokama usayishola yena naye futhi ukuthi uzobe khona emcimbini omkhulu egcwalisa Spring Picnic ozobe ulaphana eKings Park ngomhla ka-5 November. Unxenxa abantu ukuthi bethenga amathikithi ukuthi kushaya umgqibelo nje ebesephelile amathikithi. Uthembisa ukuthi uzobenza amahhololo laphana. Ungaphuthelwa usichebe umfakadlamini wena thenga ithikithi lakho bese ushona ngqo laphana eKings Park uyigcwalisa. Sanibonani egama lika Jesu obingelelayo isicebo umfana kaDlamini emsinga amacunwini aka Inkosi Yamagcokama GSG kasebegezile bafowethu abaningibona ngibelisa lemhlophe nje inkulu indaba nge5 kaNovember gcwalisa Spring Picnic. Bafowethu sacela ukuthi nuse kakhulu umcimbi usezinga eliphezulu kakhulu niphuthume nothenga amathikithi. Ngifuna nje ukuthi ufika le weekend kube sekuthiwa sold out amathikithi awasekho edolo, so bafowethu ngicela niphume ngobuningi nimisele amathikithi siyiseke into enhlezanga umasikani ngoba siyafisa ukubona ukhula. Siyabonga kakhulu Inkosi Yamagcokama iyobenza amahhololo shwele.